Asikubingelele siphinde sikwamukele futhi namhlanje kule nkundla yethu. Namhlanje sizobuka isihloko esithinta i-digital economy. Umhlaba njengoba siwazi uhlezi uguquguquka. Esikhathini samanje uguquko selushayelwa ushintsho lwe-digital technology. Lokhu sikubona kuguqula kushintsha indlela amabhizinisi asebenza ngayo, ukuletha idingo kubantu. Bashintsha imisebenzi ebiyenziwa ngezandla isiyenziwa ngama-robot, nge-inthanethi nange-artificial intelligence. Uma ubheka umnotho womhlaba wonke nje jikelele usushayelwa i-digital technology, esingakugoqa sithi sesiphila esikhathini se-digital economy. Esikhathini esiningi sesihlezi siphethe omakhalekhukhwini ezandleni. Alishoni ilanga ungangenanga kwi-digital technology thizeni. Kungabe ufuna ukuxhumana nomuntu noma ufuna ukucinga ulwazi oluthize noma ufuna ukufunda indaba. Impilo yethu nje isizungeza kuyona i-digital technology kakhulu. Lokho-ke kwenza ukuthi yonke into ethinta ukuthuthuka komnotho kuncike kakhulu kulolu hlobo lwe-technology. I-digital economy singayichaza njengokuthi uhlobo lomnotho olawulwa kakhulu ubuchwepheshe nobuxhakaxhaka be-digital obushayelwa i-internet namakhompyutha kanye ne-artificial intelligence. Siyalibona sonke ukuthi ilona oselisabalele kakhulu kuzo zonke iy'nhlaka zempilo, futhi selusekhaleni ey'nkampanini ey'ningi. Sezilithatha njengehansi elinye amaqanda egolide, ngesimo sokuthi ilona okwazi ukuthi ulisebenzise ukufaka imali kalula enkampanini ngale kokufaka iy'nsiza kusebenza ey'ningi. Sekuthi noma inkampani inazo iy'nsiza kusebenza nemishini eyisebenzisayo ukwenza inzuzo, kodwa bese iyasenza isiqiniseko sokuthi iba nawo umnyango ozobhekelela lolu hlobo lomnotho. Uma usuhlaziya kahle futhi ugcina ubona ukuthi sekuyilona elomgogodla wokusimamisa inkampani noma ilona olungayiqumba phansi. Kakhulukazi nje uma uyinkampani engenalo ithimba labaxhumana nabantu noma nabathengi bakho la ey'nkundleni zokuxhumana, usujwayele ukuba nenkinga ngoba ushawe imbibizana ongayazi. Uma uke wacasula umuntu njengamanje usevele laphaya ku-X, ngoba umphakathi walaphaya ey'nkundleni zokuxhumana uyakubophela amanqina enyathi ekuseni, lithi lishona ilanga libe lishona nawe, kakhulukazi laphaya ku-X naku-TikTok. Manje uma ungenabo abantu abakwazi ukuxhumana nabantu, uthi mushayisile bekubhulela umlilo laphaya, hhayi, ushawa ingwijikhwebo kwangempela. Lolu hlobo lomnotho lunamandla kakhulu laphaya phakathi kwabathengi nabadayisi. Siyalibona futhi lunamandla laphaya kwezemfundo, kube ezemidlalo, kube kaqeda isizungu, nakwezinye nje iy'ndawo esingey'bali. Kodwa nje siyalibona kakhulu ludlondlobala ngamandla ekubeni umgogodla wokuzungezisa imali phakathi kwabantu. Le mboni-ke ye-digital iney'nhlaka ey'ningi okumele siyiqonde. Okokuqala nje, ukushintsha kwemisebenzi kwezobuchwepheshe. Ezobuchwepheshe ey'fana no-computer science, o-software development, data analysis, artificial intelligence,
izo zonke iy'nhlobo imikhakha ebalulekile njengamanje eshayela lolu hlobo lomnotho. Okwesibili, ukufinyelela kalula kwemakethe yomhlaba wonke lapho amakhasimende ney'nkampani zingasebenzisana kalula kusuka kunoma yiliphi izwe kudayiselwana iy'mpahla online. Umkhakha esiwubiza nge-e-commerce. Kuzoba ukukhangisa kwemikhiqizo, umkhakha digital marketing, kube ukufunda online, e-learning. Luningi ulwazi olusha oludingekayo njengamanje emkhakheni eyahlukahlukene yempilo yomnotho olutholakala nge-e-learning, nokwenza kube nesidingo esikhulu salolu hlobo lokufunda. Kunesidingo sabantu abadinga ukufunda, kunesidingo sabantu okumele befundise online. Kube imisebenzi eyenziwe emakhaya. Njengamanje usuyakwazi ukuthi uthole umsebenzi okwazi ukwenzela emakhaya noma ikuphi la ufuna ukuba khona. Ukukhokhela izizumbulu zemali. Ukwazi ukuthola umsebenzi emazweni aphesheya uzihlalele khona la ekhaya. Sekunalowo mkhakha wemisebenzi. Yonke lento yenzeka khona la online. Ake sithinte-ke ubuhle nobubi be-digital economy ngoba ayikho into engenabo ububi nobuhle bayo. Asike sithi ukubheka ukuthi lolu hlobo lomnotho ikuphi la olushoda khona, ikuphi futhi la oluhamba kahle khona. Ubuhle nje obukhulu be-digital economy ukuthi yenza kube lula ukukhula kwebhizinisi. Ibhizinisi lingaqala namhlanje ukuthi kuphela unyaka libe selikhule ngesikhulu isivinini, selikwazi ukusebenzela umhlaba wonke. Iza namathuba emisebenzi amasha noma amathuba okuziphilisa amasha. Lolu hlobo lomnotho luvulelekile kunombani. Noma kukhona la okuzuza khona omntakabani kakhulu, kodwa uma uhlaziya kahle nobani unalo ithuba lokuthi ayibonakalise noma enze ukuphila la online. Isibonelo nje esikhulu, sibone ukufika ka-TikTok kwasikhombisa ukuthi noma ngabe ukuphi kodwa ungakwazi ukuthi uqhamuke nento la ey'nkundleni zokuxhumana ezobona umhlaba wonke, luyithokozele, kuphinde kukufakele imali noma kwenzele inzuzo. Sekulula ukuthi noma ngabe ubani kodwa ukwazi ukubamba iqhaza emnothweni, kuya ngokuthi wena uzibeka kuphi kanjani. Inselelo-ke enkulu esingayilumbanisa nalolu hlobo lomnotho, okokuqala ezokuphepha khona la online, ngoba kunolunye uhlobo lobugebengu obukhona la online futhi oluchungechunge ngendlela yokuthi nawe impela uhlakaniphile bayakwazi ukuthi bekushaye. Kuphinde kuzoba ukusilela emuva kwemisebenzi esishintshwa-ke manje ukufika kwalolu hlobo lwe-technology. Le misebenzi ebiyenziwa ngezandla eminingi isiyaphela, isiyenziwa amarobhothi namakhompyutha. Enye inkinga ukuthi ey'ndaweni ey'ningi kakhulukazi la ezwenikazi lase-Afrika azikabi nenqalasizinda esezingeni lokuthi abantu bekwazi ukuthola i-inthanethi okuyiyona ewumgogodla walolu hlobo lomnotho. Enye inselelo enkulu kakhulu
uma kuza kulolu hlobo lomnotho, uma ukuthi awunazo ezokuxhumana, kusho ukuthi wena usala ngaphandle. Ukusuka manje-ke kuya phambili, singalindela izinto ey'ningi eziza nalolu hlobo lomnotho uma kuhlanganiswa ubuchwepheshe bedijithali ney'mpilo zethu zansuku zonke. Uma sibuka ukusetshenziswa kwe-artificial intelligence, kuningi okwenzakalayo kanjengokwakha imisebenzi emisha, kuye kwakheni imizi emisha ehlakaniphile, lokhu esikubiza ngama-smart homes, nama-smart cities. Lokhu kuzoholela ekuthenini kubonakala amathuba amasha okuphila futhi kuthuthukise namabhizinisi, kanjalo kuthuthukise nomnotho. Kodwa konke lokhu kuncike ekuthenini kube nenqalasizinda esezingeni eliphezulu ezokwenza ukuthi lokhu kuxhumana kungaphazamiseki. Sengiphetha-ke, kubalulekile ukuthi njengoba sibona isivinini ekhula ngaso i-digital economy, ukuthi siqonde ukuthi ey'mpilweni zethu izosisiza kanjani noma siyisebenzisa kanjani ukuziyisa phambili. Eyami indaba ihlezi isekuthenini njengoba kunaleli thuba, wena yini oyixoshayo? Uya kanjani phambili usebenzisa lolu hlobo lomnotho? Nanokuthi umhlaba uwonkana lubhekise kuphi, ngoba lokho kuncike kakhulu empilweni yakho. Kumele wazi ukuthi umhlaba uthi ubheke ngaphi ukuze uzokwazi ukuthi wena uzibeka kuphi ngasikhathi sini. Asibonge ithuba olithathile ukuba nathi namhlanje. Sizobonana embukisweni olandelayo.